Ukubona amabhayi kukodwa into esuke uwuphawu elisuke likhomba ukuthi uma ngukuthi awuthwasile olusuke likhomba ukuthi one day maybe yenze kufanele uhambe lolu hambo lokuthwasa yabo. Futhi no mhlawumbe na imbuzi kwesinye isikhathi ngasho wona lo msebenzi wamadlozi othile noma umsebenzi wamathongo kufanele uwenze yabo. What's the significance of numbers in dreams and being able to know ukuthi into enje iwunombolo inombolo enje? Yeah, inombolo ibalekile na zina meaning esuke zinayo yabo. So kodwa nje asithi ukufocus kancane kwiphupho lakhe la ebona khona abantu abaningi mayiphupha inombolo usuke vele kungenzeka ukuthi mayidlalile ingaka abantu abaningi athi ngiphupha inombolo mhlawumbe ngangayidlala kodwa mhlawumbe zase ziyavela yabo. Kuyenzeka uthola ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu akulethele mhlawumbe uthi hayi njengoba wena umuntu odlala la okulomkhakha lo naku ngahle nayo inhlanhla yakho yabo. So ingako futhi kwesikhathi kuyayithiwe awuyikhulumi lezi inombolo until uzuyidlale yabona. So uma singasayikhumbulanga inombolo kusho ukuthi ngiyeze uthola ukuthi sekunale mimoya yakhe esikusiphazamisa inhlanhla yakhe yabo abe ngasabe nayo yabona. Kodwa nje asiphethe elisho ukuthi la umuntu uma ephupha inombolo mhlawumbe asesibekise ngenombolo 1. Inamba ibaluleke kakhulu nawo le because uma ubheka ku Genesis verse 1 la khona uGenesis 1 verse 1 la khona uNkulunkulu eqala edala khona lithi uNkulunkulu wenza uyabo wenza 1 2 3 so kunokuqala kwezinto kunesiqala esisha yabo kusho ukuqala kwezinto ezintsha empilweni yabona. Enakhona amanamba pastor esingathi mhlambe sithi these are lucky numbers. Yazi kukhona kwamanye ama websites engithe uma ngiwabuka sikhuluma about numbers and dreams bakhuluma mhlambe ngo11 ngo22 ngo33 are there numbers that you would say these numbers are lucky numbers for instance? Angisumuntu olandela kakhulu indaba yezinamba yabo. Kodwa zikhona izinamba esizibheka biblical yabo ukuthi lezi zingasho izinto njengoba ngibekisa ngo-number 1 biblical. I always want to base my interpretation kakhulu kwindlela kaNkulunkulu abheka ngayo izinto yabo. So njengo-number 7 unokuthi number 7 yabo enye inamba ebaluleke kakhulu kuNkulunkulu yabo. So isibheka nje kanjalo. But lezi ezinye ngeze ngachaza kakhulu ngazo yabo. Alright. Pastor ake silalele ke amanye ama voice note eswa receive from ababukeli bethu. Eyokuqala I voice note yethu ivela ku anonymous. Ake sizwe ke ukuthi anonymous yena uthi. Good morning show. Ngicela ukubuza kuPastor weNingi ukuthi kuchaza ukuthini ukuphupha ugqoka amabhayi ugcobe nebovu engathi ugcobe negazi. Kukhona namakhehla aphuza umqombothi eduze kwakho, kukhona nembuzi. Chaza ukuthini lo ngabe kumayelana negobongo yini noma ngabe kumayelana nokuthwasa. Ngiphinde ngibuze futhi ukuthi chaza ukuthini ukuphupha umuntu osashona ulokhu uphupha umngcwabo wakhe. Ulokhu umphuphile engcwatshwa. Ngabe chaza ukuthini lokho ngiyabonga. Yo, Pastor iphupho lokuqala quite loaded. Umuntu ophupha amabhayi, uphupha kunabadala, kunomqombothi, kunembuzi. It really sounds like umsebenzi othile. But what does that mean? Yeah, asingayishaya sithi uyihlahlela into pieces nje yabo. Because ukubona amabhayi kukodwa into esuke uwuphawu elisuke likhomba ukuthi uma ngukuthi awuthwasile olusuke likhomba ukuthi one day maybe yenze kufanele uhambe lolu hambo lokuthwasa yabo. Futhi no mhlawumbe na imbuzi kwesinye isikhathi ngasho wona lo msebenzi wamadlozi othile noma umsebenzi wamathongo kufanele uwenze yabo. Because imbuzi iyavela ngophawu lwamathongo esikhathi esiningi yabo. Nanokuthi mhlawumbe uma kufanele mhlawumbe ugcina umsebenzi othile ingavela futhi imbuzi yabona. Sengana ngembala ke yaleyo mbuzi ke ezinye imbuzi emhlophe normally imbuzi esuke isho ubunhlanhla nenhlanhla esuke ikhona futhi isikhathi yabo. Na umqombothi kungenzeka uthola ukuthi kwesinye isikhathi kuyaveza ukuthi mhlawumbe efuna enze ukukhamba ama siya abantu abenza into zesintu uthola ukuthi mhlawumbe uyatsho ukuthi hayi no fanele kuphinde nenze ukukhamba noma nenze umsebenzi yabona. Usho ukuthi into ehlanganisiwe ukuthi hayi mhlawumbe uzolithatha uhambo lolu kodwa futhi uzofuna mhlawumbe awenze nomsebenzi ekhaya yabona. Ongenzeka umsebenzi osuke umxhumanisa nedlozi lakhe yabo. Uma kumuntu amadlozi obvious umsebenzi osuke wenza wena osuke uxhumanisa wena nedlozi yabo noma lo msebenzi osuke uzowuthatha yabona. Kodwa futhi asikhulume la uma ekhuluma ngalo muntu osashona. Uma kwenzeka lokhu uphupha umuntu osashona osangcwatshwa kungathi uyangcwatshwa into yokuqala esingayibalula ukuthi iphupho leli elinokuvela kumuntu othola ukuthi usengakamukeli ukuthi lo muntu washona yabo. So ngalokhu yabo uma usekuleyo process ukuthi ufuna uwamukele noma uyemukela lokuthi hayi manje yabo. So abanye abantu bathatha isikhathi eside ukwamukela yabona.
Kanti futhi kwesinye isikhathi-ke uma lokhu umbone engcwatshwa kungaba ukuthi uthole ukuthi uma kunesimo esithile mhlawumbe esingazange sihambe kahle mhlawumbe azange abekeke kahle noma uma ebekwa kwabe sekuba nokuganga okuthile yabona so kungenzeka phinde kube nalezo zimo lezo futhi ezingenza ukuthi lokhu uphinde umbone ngoba mhlawumbe kwabe sekuba nokungahambi kahle kwezinto mhlawumbe ekhathini umbeka noma kwakungahanjiswa kahle izinto kwaba khona abantu abangahambisa izinto ngendlela efanele. Right. Anonymous siyathemba ke ukuthi uphendulekile lapho embuzweni obunawo. I-voice note yethu enye ivela kumbukeli wethu othi yena hlezi njalo ephupha egijima. Sounds very tiring. Let's listen. Morning show. Likhuluma noVusimuzi Moyo ethokoza ngikhuphuka intaba ngayikhuphuka kahle ngafika phezukwayo ngazophupha ngigijima marathon ngayiwina ngaphuma ku number 1 ngazothola intombazana eneminyaka emibili angazi kusho. Right, uVusimuzi usithumela i-voice note pastor uphuphe ekhuphuka intaba wakhuphuka waze wayofika mhlambe esiqongweni salentaba ngathi kunengane lapho yentombazane eneminyaka emibili if I'm not mistaken. Okay. Asihlahlele kanje. Ngicabanga ukuthi le into esingayibalula lokuqala ukukhuphuka intaba. Kuza ngendlela isuke ekhuphuka ngayo yabo okusho ukuthi kusuke kuchaza ukuthi uma ekwazile ukuyikhuphuka angaba nazo izingqinamba ezithize noma ama challenges athize kodwa uyokwazi ukwanqoba lawo ma challenges uma le nto ebikwazile ukuyikhuphuka kahle futhi yabona futhi kuzona zonke into azama ukusifeza then there will be some challenges kodwa uzokwazi ukwanqoba kalula yabo uma eseyibona ugijima imarathon and especially uma ezoyiwina kusho ukuthi uzophumelela empilweni noma kuloko asuke kwenza kodwa kuzobiza ukuthi afake umfutho kuzobiza ukuthi asebenze kanzima kodwa eventually uzokwazi ukuphumelela kule nto asuke ayibekele zona yabo uma esephupha futhi ebona ingane yomuntu wesifazane eyintombazana nakhona futhi uphawu oluhle especially uma kusesengane esencane futhi kuyingane ebukeka kahle uma ibheka lapho futhi izinto zakhe yabo ngiyathembisa esimeni sempilo. Pastor weNingi helping us to decipher some of your dreams. We do hope Vusimuzi ukuthi uyaphenduleka.